Sanibona, phinde nginibingelele nje namhlanje kuhlezi kuyintokozo ukuthi kusanethemba elihle ngezimpilo zethu, ukuthi kusanethuba elihle ngezimpilo zethu njengoba sisamphila nje. uNkulunkulu usasithandile, uNkulunkulu usasilondolozile, uNkulunkulu usasigcinile, usasenzele umusa, usasitshengisa ukuthi usilangazelela kangakanani ukusibona embusweni wezulu, ulangazelela kangakanani ukuthi ahlale nathi ungunaphakade, ulangazelela kangakanani ukuthi simqonde, simazi, sazi ukuthi yena kahle kahle usebenza kanjena, yena kahle kahle wenza u-1 no-2 no-3, akakwenzi ukuthi akaguquki, akayena lo nkulunkulu lo esizitshela ukuthi thina uyena, akalona leli dwala leli ebesiyitshela ukuthi lilula ongavele ulishaye nje ngesando bese liyaqhephuka, kodwa leli dwala leli noma ungashaya ngo-4 pound elingahlukani, elingenzi lutho, elingashintshi, nanoma ngafika siphi isivunguvungu, aliguquki, alishintshi, alidingi ukuthi libuke ngesikhathi ukuthi okay kwenza ukuthi ngizokwenza ukuthi kwenza ukuthi ngeke ngikwenze ukuthi. No, uNkulunkulu akashintshi, akaguquki. uNkulunkulu usasithandile namhlanje, usasisindisile namhlanje, usasibekezele namhlanje, usasiphilisile namhlanje, usasenzele umusa futhi usasibonisa uthando lakhe namhlanje. Isihloko nje yiso impela uNkulunkulu athanda ukuthi sikhulume ngaso namhlanje, sithi uJehova akaguquki, akaze futhi akasoze. Yazi siphila emhlabeni lapho khona everything changes njengamanje, especially lezi khathi esesiphila kuzona, ikhathi zokugcina, yonke into iyashintsha njengamanje. People angiphathi yabantu bayashintsha, even iy'lwane njengamanje uma uyibheka seyishintshile, ayisathanda ukuthi zidle utshani njengoba kwakujwayele ukuthi, kodwa usuqhamuka ubone inkomo ibhizi ibhukudela ikhalibhothi, iyalidla impela ize iqede. Uxake ukuthi kanjani, because inkomo supposed to be eating utshani kuphela, but isidla nanoma yini njengamanje. So yonke into have changed, yonke into esiguqukile, yonke into ayisenzeki ngale ndlela ebekade uJehova Baba uNkulunkulu ebethanda ukuthi yenzeke ngayo lapha emhlabeni. Akusaphilwa ngale mpilo uNkulunkulu akade sihlelela ukuthi siphile ngayo, kodwa engifisa ukuthi ngikudlulise kakhulu ukuthi nanoma sekushintshile konke, nanoma sebeshintshile abantu, zashintsha ilana, shintsha environment, kwashintsha konke esikubona sekuguquko, yena akakashintshi. Yena usamile njalo engunaphakade. Yena usawulo uNkulunkulu loyana onothando, usawuNkulunkulu loyana onobunene, usawuNkulunkulu lo obekezelayo, usawuNkulunkulu onobuvi, usawuNkulunkulu lo ohlezi ebhekile abantwana bakhe, usawuNkulunkulu lo okwenza konke, usanamandla namanje, usanako konke lokade evele nako, futhi ihlelo lakhe nala likakashintshi, lisanjalo, lisamile, ingunaphakade. So isikhathi esiningi yazi umoya kaNkulunkulu okuwumoya weqiniso lwashiya naye uJesu Kristu, uyawutshale kakhulu iqiniso likaNkulunkulu enhlizweni nanoma imuphi umzuzu nalapho ngihamba khona, whether ngilele ngiyavuka ngenzani, atshale iqiniso ngaleso sikhathi. And then ubaba wethu uhlala ekhaya ezulwini just yesterday nje uyakathanda ukuthi adlulise imiyalezo yakhe. So leli qiniso leli alitshalile enhlizweni yami, engifisa ukuthi silithole namhlanje, sidluliseleke ngalo, ukuthi uNkulunkulu uhleze ebona isidingo esifanelekile sokuthi adlulise umyalezo thizeni, isidingo esifanelekile sokuthi asiyale ngokuthize, isidingo esifanele sokuthi asixwayise, more especially because I will always specify ngokholwa uNkulunkulu ukuthi njalo uJehova ohlala ekhaya ezulwini ubona yonke into, ubona ikusasa, ubona namhlanje, abona ingemuva, ubona yonke into. So ngaso sonke isikhathi mezosondela kithi, esondela ngomoya wokusixwayisa, usuke kuna something asuke eyibonile ukuthi kuzokwenzeka ukuthi zisize njengamanje, kuzongenzeka ukuthi ungasuki njengamanje. So ngayonke into uNkulunkulu Baba ohlala ekhaya ezulwini asiyaleza ngayo, usiyalezela ukuthi asisize thina singaboni kusasa, thina singazi kusasa sokwenzakalani, kodwa sihamba ngethemba nje kuphela, sihamba ngokuhlela nje kuphela, sihamba ngokucabanga nje kuphela, but yena okwazi ukubona ukuthi kuzokwenzakalani kusasa. We need to always come and consult kuyena ukuthi Nkosi,
konke okuzokwenzakala kusasa sacela usisize kukwazi ukuthi kufezeke konke. If lokho bengicabangile kuyikona ngampela, sacela ukuthi kufezeke. If bengekona kungelona ihlelo lakho, sacela ukuthi kungenzeki, kungafezeki nangowodwa umzuzu. Whatever ezayo kusasa, whatever ezohlasela kusasa, whatever engaba inkinga, Nkosi usheshe ungisize, ungixwayise. Ebese uyamcela uNkulunkulu ukuthi aphinde nawe akuphe inhliziyo ethobekileyo. Ungabe umuntu ontamo olukhuni, ungabe umuntu ongezwa, ungabe umuntu ongalalele, but akunikeze inhliziyo echobozekile, ethambele ukuthi uNkulunkulu nanoma kuthiwa ukuliyala nini kanjani, ngasiphi isikhathi kuyalela ngento ezayo, ukwazi ukumthobela, ukwazi ukumlalela, ukwazi ukuguqa ukhuleke, umnxusa uNkulunkulu ukuthi Nkosi, whatever ezayo ngiyacela ukuthi ungilwele, whatever ezayo engisingatha njengamanje ezizama ukuhlasela, ngiyacela ukuthi Nkosi isheshe ibhlokwe la ikhona, noma isheshe ibuyele reverse, ibuyele la ivela khona. So ngomcela uNkulunkulu uzothi noma uhamba endleleni unomusa ukuthi yazi ngathi ngakhuleka, ungabi namahloni but uguqe same time, ukhuleke la ukhona, ukhuleke ngenhliziyo, ukhuleke noma ngayiphi indlela uNkulunkulu angakhola ngayo, ngoba ekugcineni kosuku uzobe uzisiza wena. But if uzobuka ngabantu ukuthi awungeke ngiphambi kwabantu, abantu bazothini, wena uzoba nenkinga kusasa. Wena uzothi uyafika kwakho sekugqekeziwe ngampela. Kanti uNkulunkulu mekhuluma nawe endleleni ethi enza ukuthi nokuthi, wenzela ukuthi noma abantu bethi bazogqekeza, bathi bayazama kubhoxo windini, hoxo emnyangweni, ungalinge kwavuleka. Ngani? Ngaloya mkhuleko loyana obozothi uhambe endleleni wavela waguqa, wablocka whatever ebikade izokwenzeka emzini wakho, wablocka whatever ebikade izokwenzeka kusasa. Ngokwenza kwakho, ngokuhlonipha lokhu uNkulunkulu kade sethe wakuyala ngakho, wakuxwayisa ngakho, wakwenza, ubuzisiza wena. And ngokwenza njalo uzobe ususizakele, ebese yonke into yakho ihambe kahle, yonke into yakho ibe right. But kuyenzeka izinto eziningi, which is a huge problem thina abantu. Izinto sizicele kuNkulunkulu, izinto sizinxuse kuNkulunkulu, but with lack ye understanding ukuthi uNkulunkulu usinikeza iauthority nokusinikeza ugqozi kangakanani, esisukwesaba kangakanani kithi, uyakwazi ukukufeza konke, uyakwazi ukukwenza konke, uyakwazi ukunikeza lawo mandla ukuthi yonke into oyicelile uyenze. Because uNkulunkulu, I will always like people to understand, he always answers imkhuleko yethu, he always answers izicelo zethu, he always hears yonke into esicela kuyena, uhlezi ekuzwa konke, aphinda ilethe futhi iresponse nempendulo ngokukusiza in whatever osuku uzobhekana nayo, noma usuku usubhekene nayo, ngokwenza izinto zibe lula for wena. But if ngaso sonke isikhathi sizothi simcela izinto ebese uyasisiza, siphinde futhi thina sibe ntamo olukhuni, ebese uyasisiza siphinde thina singezwa, ebese uyasisiza siphinde futhi thina singamlaleli, singakwenzi ekumele sikwenze ngesikhathi esifanelekile, kumele sikwenze ngayo, uzokwazi kanjani pho ukuthi ngaso sonke isikhathi sisizakala? Sizokwazi kanjani ukuthi sisizakala? Because at the end of the day we do come to the Lord. Nkosi, ngiyacela ukuthi ungisize, ngiyacela ukuthi ungilwele, ngiyacela ukuthi ungixwayise, ngiyacela ukuthi ungenze zonke lezi zinto. When the Lord actually does come, qale phansi kokuse ngokunye ukuthi ha kanti awungeke ngiphambi kwabantu, awungakhuleka kanjani, ngeke abantu bazothini. All right, try ungene ekhosombeni thizeni, in a specific room, if you are at work, in a specific place, if usemgaqweni, ehlathini or wherever, but make sure ukuthi lokhu uNkulunkulu asekuyaleze ngakho ukuthi ukwenze ngampela. Because ekugcineni kosuku indaba iyodwa kusizakala wena, indaba iyodwa uwena ozoba senkingeni, indaba iyodwa uwena ozoba sengcupheni, indaba iyodwa uwena odinga ukuphulukiswa. So konke sicela uNkulunkulu mele sazi ukuthi uyaphendula, and mase siphendula mele simlalele, simthobele khona kuzosizakala thina, because uyasibonelela konke, ngoba uyabonelela Baba ohlala ekhaya ezulwini. So konke asibonelela kona asimvumele ukuthi ethi sekubonile efinyelela kuthina, bese sidlala indima yethu nathi ngokuthi sikwenze ekumele sikwenze, ngokuzisiza thina at the end of the day. So as I was saying nje ukuthi uNkulunkulu hleze etshala ngasonke isikhathi enhlizweni zethu okubalekile ekumele sikwenze, kumele sikugcine, nekumele sikukhandlekele. So kunenkinga enkulu esibhekene nayo kulesi sikhathi esesiphila kusona njengamanje, isikhathi sokudideka kakhulu singabantu. Sididwa izinto eziningi
ezikhona, ezikhulayo, ezandayo, ezenzekayo, nokuningi esihlalele ukukubona mihla yonke namalanga. So each and everything la emhlabeni esikhona njengamanje, especially lezi zinto ezingadalwa ngoNkulunkulu, ziyadida. All the internet, all the ama-AIs, ziyadida zonke lezi zinto because they weren't created by uNkulunkulu. They are so strange. Number 2, izinto ezikhulayo njengamanje kukhula ubulwane kubantu, kukhula ubudlova, kukhula ubudlavini, kukhula ubutha, kukhula ukuzicabangela, kukhula zonke lezi zinto, umona, zonke lezi zinto uNkulunkulu angazithandanga. uNkulunkulu angafisanga ukuthi zikhule kangaka kubantu, but kulibele kukhula zona. And the more kukhula lezi zinto lezi, the more abantu beba confused ukuthi kwenzakalani. Loya muntu bengitshela ukuthi ulungile nje, bengitshela ukuthi unenhliziyo enhle, bengitshela ukuthi umfundisi, bengitshela ukuthi uzomsiza, bengitshela ukuthi uqinisile lento ade yisho, kanti unamanga kangaka. Because kukhula yonke into engathandeki kithi singabantu, esingakwazi ukuyamkela nje isinomi kanjani, because izinto vele engamele ngabe siphila nazo, engamele ngabe siphila ngazo, engamele ngabe survive nazo lapha emhlabeni, they are so strange in such a way that the more zikhula, they bring more and more confusion ukuthi kahle kahle kwenzakalani lapha emhlabeni. Izinto ezandayo, the more zikhula lezi zinto ziyanda, ziyasabalala umhlaba wonke. The more izingane zingahloniphi, ingane yakhe ingahloniphi, izofika influence nenye ingane esikoleni, nenye influence enye, nenye influence enye, zande zisabalala lezi ingane ingahloniphi, zande zisabalale, basabalala abantu abathanda izinto. Because nalowo ubonile ukuthi unokuthi nami sengiyakuthanda, nomunye akuthande, nomunye akuthande. Abathanda imali, amtshela ukuthi mina nje ngenyangene ukuthi nje yangithwalisa, sathola ukuthi nomunye uzoya kuyona, nomunye aye kuyona. Zande zonke lezi zinto zisabalale, zibe scattered, zigcwale emhlaba wonke. Everything ilibe liyanda, into engekho right, izinto ezingalungile, izinto ezingathandeki, definitely izinto uNkulunkulu ezingamthokozisi. So the more zanda lezi zinto lapha emhlabeni, people are getting confused more and more. Ukuthi mina ngithande kuphi, ngilangazelele kuphi, ngikhandlekele kuphi, ngisebenzele kuphi. Nezinto esizibona ezenzakalayo, because there are many things happening emhlabeni njengamanje. Kuningi and kwenzeka izinto esingazilindele singabantu. People are killing each other. People bangunzana imizimba. Thola umuntu uncunzwa amehlo, uncunzwa amakhala, uncunzwe zonke izitho zomzimba nani kuno ziyenzeka izinto emhlabeni, and kwenzeka izinto esingazilindelanga, esingazithandi, ezingancomeki, futhi ezisidalela ubuhlungu ngaso sonke isikhathi thina singabantu. And the more zanda lezi zinto lezi lapha emhlabeni, the more people are getting so confused. Ukuthi umthetho wakhona kwenzakalani, umthetho wakhona sihlalele ini, umthetho wakhona mina kumele ngenzeni ngikumuntu if kwenzeka izinto ezinkulu kangaka, ezibukhulu kangaka, ezibuhlungu kangaka. Kumele ngenze njani? Kumele ngiyibulale nami? Kumele ngenze njani? Kumele ngivele ngiqede ngempilo yami? Kumele ngenze njani? Kumele ngiqhubeke ngigulise, ngiqhubeke ngiphuze kakhulu? Because the more kwanda lezi zinto, the more kwanda lo moya lobizwa nge-stress, and the mase kwanda lesi stress, abantu they get so drained emotionally, they get so drained physically, they get so drained psychologically, and the more they get drained, abantu bazinikele kakhulu uphuzweni namandla, bazinikele kakhulu kwinkohliso, kwimfebo, emafonini, bezama ukuthi bacishe lezi zinto ezigcwele ezingqondweni nami, eziba confuseayo, ezibadalela ubuhlungu, ezibenza babe buthakathaka ngazindlela zonke. And the more kwanda lezi zinto, the more abantu bezitshela ukuthi okay, shuthi uNkulunkulu akasekho, okay, shuthi uNkulunkulu akekho ngempela. Ngoba baze bathi ngayivumela kanjani ukuthi lezi zinto zenzeke, engavumela kanjani ukuthi izwe ubuhlungu, engavumela kanjani ukuthi sithwale kanzima, engavumela kanjani ukuthi kwenzeke u1 no2 no3. People of God, uNkulunkulu khona, and yena akakashintshi, akakaguquki. So ngakho-ke ngokwanda kwakho konke lokho kwenza ukuthi kube lukhuni ukwehlukanisa phakathi kweqiniso nenkohliso. The more zanda lezi zinto ezigcwele lapha emhlabeni njengamanje, sekunzima manje ukuhlukanisa ukuthi iqiniso iliphi kahle kahle,
inkohliso yipi kahle kahle? Ubani okhuluma iqiniso, ubani osiqambela amanga? Sekubukhulu ukuhlukanisa phakathi kokukhanya nobumnyama. It is difficult njengamanje ukuthi le ndlela engiyakuyona ngisebumnyameni noma iyongikhanyisela. Lesangoma engisithembile siyongikhanyisela ngempela impilo yami, njengoba nje sithi angilethe inkukhu uzokukhanyiseleka noma sizoletha ubumnyama kakhulu empilweni yami. It gets hard to differentiate between all those things. Sekunzima ukuhlukanisa phakathi kwento elungile nento engalungile. Awusazi manje ukuthi okudla okudlayo ikona okulungile noma ikona okungalungile. Usuyathatha nje because ikona vele kubekela etafuleni lakho. Ikona vele uinfluenced ikona. Ikona vele okadvertise kuwena. Ukuthi kulungile noma kulungile awusazi manje. You are so confused, but ngoba ikona okula, you just take it, you just grab it. Ukuthi akulungile kangakanani siyobona kusasa. And abantu manje they have a mentality ukuthi azilime zetsheni. Si right si wrong isinje. They sebehamba ngaloyo mqondo loyo. Abasakwazi ukuhlukanisa phakathi kwento edukisayo nento engadukisi, because abadukisi sebegcwele vele sekuyikhathi ukugcina ngithi. So you cannot tell. Abasakwazi ukutshela ukuthi okay lo ungumdukisi, lo kasiyena umdukisi, lo ukhuluma iqiniso, lo ukhuluma inkohliso. Abasakwazi ukusizayo nongasizi. Abasakwazi okuhle nokubi. This is a very huge problem ungazi phakathi kwento enhle nembi. A huge one. Because izinto ezimbi zandile namhlanje emhlabeni. Ubona ngazothi kuhle abantu uma behleli beyisikokela bephuza utshwala. Kuhle abantu uma bebusy befeba eshintsha amadoda nanani. Ubona kukuhle because people are so confused ngenxa yokwanda kwazo zonke lezi zinto eziyindida lapha emhlabeni njengamanje. Yonke into njengamanje isivele yafaka endaweni eyodwa ebubini. Konke sekuvele kwavela futhi kwabukeka phinde kwezwakala njengenkohliso kubona bonke abantu. So abantu yonke into sebeyithatha njengento ebhedayo. Yonke into abantu sebeyithatha njengento ekhohlisayo. Yonke into abantu, wonke umuntu okhulu oshumayelayo sethatha njengomprofeti wamanga. Wonke umuntu ovangelayo sethatha njengomuntu oqamba emanga. Wonke umuntu sethatha njengomuntu oyidimoni. Wonke umuntu sethatha yonke into isithathwe yafakwa kwicategory yezinto ezinegative. Yafakwa kwicategory yezinto ezirong. Yafakwa kwicategory yezinto ezimbi lapha emhlabeni because of the more and enhancing of the confusion and the level yezinto ezimbi ezandayo each and every day. Yonke into isivele yathathwa yabukeka ngazuthi into embi. Yonke into isivele yathathwa yabukeka ngazuthi into engalungile, into engekho right, into evela kobubi, into evela kusathana, into evela kubumnyama, which is not the truth. So since sekwande abafundisi, abadukisi, abashumayeli kanye nabaprofeti bamanga, now abantu abaningi sebebona zonke izithunywa zingezamanga ngoba sebande kakhulu ububi namanga emhlabeni. So sekunzima ukuspotha noma ukubona okuyikona kona kanye nokuyiqiniso emangeni. It is hard manje to take the truth out of the lies. Ulhlukanisa ukuthi no man, this is the truth, this is the lies. Leli qiniso, leli amanga. That is why kuNkulunkulu sidinga umoya. Bathi ngesingisi umoya we-discernment, umoya wokudiscern, umoya wokwehlukanisa. Being able to tell ukuthi lokhu kuyinkohliso, lokhu kungamanga, lokhu vele sithunya saNkulunkulu, lokhu vele sithunya sobumnyama. Lokhu kuvela kusathane, lokhu kuvela kuNkulunkulu. Umoya wokudiscern, which is a spirit ekumele ngaso sonke isikhathi simele sihlezi sisinxusa kuNkulunkulu ukuthi Nkosi cela ungiphe umoya ukwazi ukuthi ngihlukanise ngoba seseyikhathini sokugcina njengamanje. Naba badukisi bandile bagcwele, they are so scattered around the world. Cela ukuthi ungisize ngonyama yezulu ngikwazi ukwehlukanisa ukuthi lokhu kuzongisiza, lokhu ngeke kuze kungisize. But because there is a lack of that spirit, ukwazi ukuhlukanisa kubantu, yonke into isivele kuthiwa vo, yonke into isiyamanga, isiyinkohliso, isiyububi. And ubumnyama bukhanda isiqinisekiso bokuthi buyanda each and every day, banda kakhulu futhi kunaqala. Benza ukuthi abantu badidekele kakhulu emangeni, babuswe yiwo baze bangalitholi iqiniso elizobasiza libaphulukise futhi bakwazi ukubuyela ekukhanyeni okuzobaphulukisa umphefumulo wabo. So amanga sithi okay,
awande kakhulu so that abantu bengeke bamazi uNkulunkulu. Awande kakhulu so that abantu bengeke bakholwe. Awande kakhulu so that abantu bengeze bekwazi ukumbona uNkulunkulu. Kuthi noma uNkulunkulu eseqhamuka bathi samanga, kusayinkohliso. Hawu vele zigcwele lezi zinto, vele bagcwele abantu, igcwele yonke lento lapha emhlabeni. So isithi sikhanda isiqinisekiso sokuthi yonke into eyinkohliso yanda more and more and more lapha emhlabeni, so that abantu bezohlala kakhulu kuyona into eyinkohliso beze bangamboni uNkulunkulu, beze bengakholwa nguye. Khona bengeke bakwazi ukuyiphulukisa, because indaba iyodwa, indaba is about your soul, indaba engumphefumulo wakho, ukuthi uzophelelaphi ngelinye ilanga, ukuthi mawufica ukufa uyaphi, ukuthi makubuya uJesu Kristu lapha emhlabeni ezolanda ibandla lakhe uzobuya athi ngiyamazi yini noma angimazi. That is indaba phela. That is what isitha is busy doing. Sikhanda isiqinisekiso sokuthi abantu abayiphulukisa imphefumulo yabo. Bayiphulukisa ngani ngokwazana noKristu, bayiphulukisa ngani ngokuphila iqiniso, bayiphulukisa ngani ngokuphila ubungcwele, bayiphulukisa ngani ngokwenza intando kaNkulunkulu. But ngenxa ukuthi iqiniso leli kaNkulunkulu sesishendeziwe, selisusiwe, segcwele amanga, isithe sikhanda sho ukuthi abantu bahlala emangeni so that bengeke belithole iqiniso, bengeke bemthole uNkulunkulu, bengeke bakwazi kumele bakwenze ukuze bazisindise bona, besindise imphefumulo yabo, so that bengeke bazokwazi ukuthi babonane nombuso wezulu ngelinye ilanga, babonane noNkulunkulu, ajabule, athabe, athokoze ngabo kusasa. So that bengeke beze bakwazi ukuthi uKristu masekuthiwa uyabuya namhlanje lapha emhlabeni, noma kusasa, noma in 10 years from now, akwazi ubafika belindile bengcwele. Because everything that is the truth has been turned into lies. So fortunately enough, iyodwa mina into engiyaziyo ngeqiniso, ukuthi kukhona konke alijiki futhi aliguquki, lihlezi linjalo, whether uyalikholwa noma awulikholwa noma uyaliphikisa, kodwa lona lihlezi limile njalo ingunaphakade. Unlike amanga lawa andayo, ashintshe, akhulayo, aphenduke, enza nanoma ingayiphi indlela, just like a child. And the Lord has made this example once, ukuthi kufana nomntwana mezothunywa esitolo, anikezwe imali u10 avela athi okay 5 ngiyawudla, angishiya u5. Athi uyafika esitolo kanti lento ayoyithenga iwu6, eyitshela ukuthi iwu5. Mase afika esitolo uma iwu6 u5 usewudlile nani, acabanga ukuthi ish, ngizothini ngima, ngizothi ngiphuciwe imali ngeke umazi angikholwe, ngizothi lahlekile ngeke umazi angikholwe, ngizothi bangitshontshile, ngizothi kwenzakaleni. Amanga azoba maningi because into engekho vele azolibele guquka, uzoma lapha eminyaka acabange izinto eziningi angakwazi, and angakwazi ukuthi azisho, but iqiniso lisalodwa ukuthi imali uyidlile, and that's it. Yebo mase kuthi ufika mark asho ukuthi ma imali ngidlile, ngiyaxolisa, ngenze iphutha kanje, kuzophela kudlule kanjalo. But if ezoqamba amanga, uzoqamba mangathi lahlekile, ngelinye ilanga uzoqhamuka umngane wakhe, baxabane naye ethi umngane wakhe uzokuceba kuma ukuthi wena wadla imali ngalolu suku, and izoqala phansi imfake enkingeni leyo nto ukuthi hawe ma kombe, bese sefika semreporta ngima wakho ukuthi wadla imali leyo ngalolu suku. Uzoqala phansi ubuyele ekuthenini kanti wokhuluma inkohliso ngalesi sikhathi, because amanga ayashintsha, ayaguquguquka ngaso sonke isikhathi. Ebese ethi lo mntwana laphinde futhi athi hayibo unamanga lo ma, ayikho leyo nto le, aphinde futhi agaya amanye amanga, libele qamba amanga, qamba inkohliso, because these things always change. Isithi mase sibona ukuthi sesiyabanje, sesiyaguquka, sizama enye indlela, sizama enye iplan, sizama enye intuba, sizama enye i-angle esingazama ukuthi singene ngayo, just so sizokwazi ukuthi sifinyelele, just so sokwazi ukuthi sifeze whatever sifuna ukuyifeza, senze whatever esithanda ukuthi siyenze ukuze sikhohlise abantu, so that bengeze bakwazi ukuthi bafinyelele eqinisweni elizophulukisa lisize bona egcineni kosuku, because indaba ingawe, ingomphefumulo wakho, ingokusiza wena egcineni kosuku nangelinye ilanga.
So ngokwanda kwamanga nangokwanda kwenkohliso egcwalayo ilibele igcwala lapha emhlabeni, azi umuntu kaNkulunkulu ukuthi kuliwa nawe, azi umuntu kaNkulunkulu ukuthi kuliwa nomphefumulo wakho, azi ukuthi kuliwa nokuphila kwakho okuphakade, azi ukuthi kuliwa nekusasa lakho, azi ukuthi kuliwa nokuthi ungalinge wajabula wabonana noNkulunkulu waphila ingona phakade ngelinye ilanga. And the more amanga anda azama ukufihla iqiniso, kube ngazuthi iqiniso ilona elinamanga, kanti cha. So njengoba ngisho ukuthi sitha sizama ukuthi siguqule, even ngisho ukuthi uNkulunkulu siyazama ukufika, isithe sizothi hayi ayikho leyo nto leyo, leli qiniso leli selifika ke ilona selisiguqula ngempela ke sitha ke, and sisebenza ngamandla ekuguquleni iqiniso ukuze ungalinge wathola ukuphulukisa, ungalinge wathola ukukhanya, ungalinge wathola ukusizakala. So njengamanje siphila esikhathini lapho khona iqiniso lakaNkulunkulu seliguqulwe kakhulu ngale ndlela yokuthi uJehova abasamfuni abantu ngokuba konke ngaye sekuthatheka kancane. Everything that has to do with the Lord, it is taken so lightly. It is taken as false. It is taken as, I don't know, trash, udoti, into ehlekisayo, into ehlayo. Because why? Because uNkulunkulu usababekezelile abantu bakhe. Usababekezelele namhlanje. Engafuni ubhubhe ngisho yedwa, but yonke into ehlekele noNkulunkulu sithatha nje ngehlaya nje kamanje ukuthi wema awukwasho nini ukuthi uzobuya, wema ayikho lento, kunini samlinda, kunini salinda umbuso wezulu, ayikho lento lekudlalwa ngathi la senziwe ilimi. Leli qiniso likaNkulunkulu elithi phendukani umbuso wezulu ususondele selishintshiwe lenziwa ihlaya, lashintsha lenziwa inkohliso. Futhi ke uNkulunkulu akasahloniphekile, let alone ukuthi aqondakale ukuthi unguNkulunkulu onjani. Sekuyinto engasazeki ngampela leyo. Now engifisa ukucacisa ukuthi bantwana bakaNkulunkulu, iqiniso linguye uJehova umdali wezulu nomhlaba. He is the truth. Uqobo lwakhe iqiniso uJesu Kristu, uqobo lwakhe iqiniso uMoya oNgcwele, uqobo lwakhe iqiniso uNkulunkulu odalile izulu nomhlaba. And njengoba iqiniso linguye, iqiniso lingashintshi, definitely naye akashintshi. Uqobo lwakhe akashintshi, oNgcwele akaguquki, kepha umile ingunaphakade. Abantu abaningi baye bathi izikhathi ayisafani yazi sezishintshile, kodwa uthi uma uthatha ukubheka ilanga saphuma empumalanga lishona entshonalanga. So usho ukuthini? Ngakho ke isiphi isikhathi esishintshile nempela ngampela? Let us ask ourselves that question ukuthi isiphi lesikhathi ekuthiwa sishintshile lapha emhlabeni? Ngoba akukho okushintshiwe kulokade kudaliwe nguNkulunkulu ngaphandle kwabantu. Asikashintshi isikhathi, akashintshi indalo kaNkulunkulu, akashintshi lutho bekuhlelwe uNkulunkulu, kusanjalo. Who changed? It is you person, it is you people, you the one who changed. Because abantu bangothathekile, babantu bathanda izinto, abantu bathanda yonke into evelayo, bathanda ukuyithatha bayigrab bayisebenzise, yonke into bafuna ukuyi-experience, yonke into bafuna ukuyibona. Akushintshanga isikhathi, kushintshe nina abantu. So kumele sazi futhi siqonde ukuthi yithi bantu esishintshile ngokushiya indalo yethu. Akakashintshi ukuthi uNkulunkulu besihlelele ukuthi siphile kanjani, akakashintshi ukuthi ilanga liyasifudumeza, akakashintshi ukuthi imvula iyanisela, akakashintshi ukuthi ubusika bufika ngoJuni, akakashintshi ukuthi ihlobo liqala spring isiqala ngoSeptember. Kusanjalo, only you people change. Ayikho into eshintshile ngoNkulunkulu. Thina-ke thina sishintshile salandela izinto ngesikhathi samanje, salibala indalo yethu ukuthi uJehova usidale kanjani, esidalelani, esidalela ukuthi siphile yiphi impilo. Ebese kusuka thina sidelele uJehova, simenze umqambi manga noNkulunkulu oguquguqukayo ekubeni ezama ngakho konke
ukusemandleni, ukusilandela noma siyaphi lapho siya khona. Yazi nanamanje akakashintshi lutho lapha emhlabeni. uNkulunkulu besesidalela ukuthi siphile ngezithelo nangemfino, kusanjalo akakashintshi. uNkulunkulu besidalela ukuthi siphuze amanzi, sigeze emfuleni, kusanjalo akakashintshi. That is why imfula isakhona. That is why imfula isanjena. That is why amanzi sagubhuzela esehla enyuka. That is why namanje usakwazi ukutshala kumile, because usadalela ukuthi udle emhlabathini, usadalela ukuthi udle izithelo, usadalela ukuthi udle iapula, usadalela ukuthi udle orange, usadalela ukuthi uphile impilo efanelekile yobungcwele, because iyona hlelo lelo lika Jehova umdali wezulu nomhlaba, yena ongashintshi, ongaguquki, omile inguna phakade. Who changed? It is the people abathanda izinto, babona izinto zobukhazikhazi, bafune zona bese bethi hayi khathi seyishintshile, hayi manje sisiphila kanje kanje. Cha, ayikho leyo nto. You the one who left the platform, you left your home, you left indlela uNkulunkulu ade ekudale ngayo ukuthi uphile ngayo, wafuna ukuyophila enye impilo, ebese uthi isikhathi sesishintshile. Akushintshanga isikhathi, kushintshe wena muntu. Akushintsha ngesikhathi, kushintshe wena muntu ngezinkanuko zakho. Uthanda izinto obungadalelwanga zona, uthanda izinto obungahlelelwanga zona, uthande konke uNkulunkulu akade ngakubekelanga kona ukuthi uphile ngakho. Uzothi sekushintshile isikhathi? Nhlobo akushintshanga isikhathi, kushintshe wena muntu. So kufana nomntwana ozosuka kubo aduke nezwe ngokuthanda mhlambe izinto, ubona abangane, imfebo zonke lezi zinto, aduke nezwe. Athi sebuya, sibuyile ingqondo, kwabuya ukuhlakanipha. Athi uyafika ekhaya, athi ha, namanje lana kusanjena, namanje le kamera sanjena, namanje le TV salana, lo mbhedo salana. Bese ethi umzali, "Ya le kamera salinde wena." Lisanjalo likakashintshi, akakashintshi lutho. The fact that the child changed, yona yafuna ukuphila enye impilo ehlukile, isitshela ukuthi yonke into isishintshile manje. Nasekhaya mhlawumbe bashintshile manje, yonke into isiguqukile. Kanti lutho, nothing has changed, because kona kusayiqiniso. Akuwona lamanga wena okhetha ukuyowaphila ezweni, akuyona lenkohliso okhetha ukuyiphila nabangani nabonke ochomi bakho nihlohlana ngento engekho ebhedayo emhlabeni. Everything is still the same, because ubudalela ukuthi uphile kanje, uhlale lana, uhlale nomndeni wakho, uphile ngale ndlela. Kusanjalo, only you changed ngokuthanda kwakho, ufuna ukwenza whatever ufuna ukuyenza lapha emhlabeni. So you the one who changed, not the Lord, not ihlelo laNkulunkulu, not icebo lakhe. Kanjalo nobaba wethu ohlala ekhaya ezulwini akakaze aguquka abantu bakaNkulunkulu. UsanguNkulunkulu onothando namhlanje. That is why sisaphila, that is why sisanokudla, that is why sisasinda, that is why sisakwazi ukugqoka, that is why sisanako konke esinako. Because uNkulunkulu usanothando, usaNkulunkulu obekezelayo namanje. That is why usaphila nanomgula kangaka, kodwa uqhubeka uphile. Uthi uyabona ususembhedeni wokufa, kodwa uyaqhubeka uyaphila. Uyabona usaphila impilo ewubudlova, udla izinto ezikulimaza ezikubulalayo. Wazi kahle ukuthi iyakubulala lento leyo ephuzayo, wazi kahle ukuthi iyakulimaza lento oyidlayo, but uqhubeka uyidle, kodwa uqhubeka uphile, because uNkulunkulu usakubekezelele. Usanjalo namanje, usabekezela, usanomthetho. Le 10 ayikakaguquka, ayikakashintshi. Namanje usathi ungebi, namanje usathi uNkulunkulu ungabulali, namanje usathi ungaphingi, namanje usathi ukhumbula usuku leSabatha ungcwelise, namanje usathi ungabe nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwakhe, namanje usathi ungaliphathi ngeze igama lakhe, namanje usathi uhloniphe ihlo nonyoko. Ukuthi abantu abasahlonipha kusho ukuthi umthetho wakho usushintshile, ukuthi abantu abasalikhumbula usuku leSabatha bayirelaxele mako Saturday, bayirelaxele banzele mathanda, akusho ukuthi useshintshile. Ukuthi abantu sebeliphatha ngeze igama lakhe, beze benza ama profile ko Facebook athi mina uJesu, imina usibani bani, akusho ukuthi umthetho wakho ukuthi ningaliphathi ngeze igama lakhe sekushintshile. Ukuthi abantu manje sebekhonza abanye uNkulunkulu, beyikhonzela amadlozi, bakhonza ini, segcwele izangoma emhlabeni, segcwele zonke lezi zinto ezinengekayo. Akusho ukuthi umthetho wakho usashintshile, usanjalo. There is why namanje isono sizokulidela ekufeni, because umthetho usanjalo, and isono inkokhelo yaso ingukufa. That's it. So abantu baNkulunkulu, you need to understand ukuthi umthetho waNkulunkulu usanjalo. Ukuthi wena ushiyile akusho ukuthi usushintshile.
akusho ukuthi ekuguqukile, akusho ukuthi uNkulunkulu lo kade kushile kade kubekile akusekho njalo. But it's all about understanding ukuthi thina abantu yithi esishintshela uNkulunkulu, yithi esishiya ikhaya lethu, yithi esishiya indalo yethu, yithi esishiya imiyalelo yakhe, yithi esishiya konke asiyaleza ngakho ebekade sihlelela ukuthi kube usizo kithi ngokuthanda nangokuhamba ngokucabanga kwethu nangokushiseka nangokulangazelela kwethu. Lokho okusilahlekisayo, lokho okusifaka enkingeni, lokho okusiluthekisayo size siwelele emangeni bese siba confused. Fana namakhola thola ukuthi sikufundisiwe enkonzweni ukuthi kuzilwa kanje bazalwane, ebese yena ngokungakwenzi lokho, ngokungafuni ukuthi azile ngale ndlela ekuzilwa ngayo, athi hayi mina ngizozila ngokuthi nje ngidla ama-fruits kuphela. Kodwa izilo, you need to eat nothing for the whole 24 hours. Yena afuna ukwenza ngendlela yakhe, ayitshela ukuthi hayi uNkulunkulu mhlawumbe sekuvumelile, mhlawumbe seku-right lokho. Cha, akakabi njalo. Kusangale ndlela abekile ngayo, kusangale ndlela kade ehlelile ngayo, akukakashintshi lutho. So injalo ke into abantu bakaNkulunkulu. uNkulunkulu sasinyanya namanje isono. Abantu abangacabanga ukuthi ngoba nakho izono sebezenza, sekulula ukusenza, sekulula ukuphuza, kade uyikhola, sekulula ukuthi uyaphuza manje, sekulula usubuyelele kulento. Kusho ukuthi uNkulunkulu useshintshile, usiyazivumela, usiyasalawa, usekwenza konke, usiyakuvumela. Akukakajiki lutho, kusanjalo. uNkulunkulu usakunyanya lokho kwenzayo, uNkulunkulu usasinyanya leso sono, uNkulunkulu usakunyanya lobo bula, lobo butha, lokho kulahleka, lokho kuduka, lokho kwenza ngokuthanda kwakho, because you the one who changed. Wafuna ukwenza ngendlela ocabanga ngayo, ngendlela oshiseka ngayo, nangendlela othanda ngayo. But lokho akusho ukuthi uNkulunkulu useshintshile, usiyakuvumela lokho. So indlela uNkulunkulu ade sidalele ngayo ayikakashintshi sanjalo, indlela ade sihlelele ngayo akakashintshi kusanjalo. Impela kushintshe thina abantu, ithina eshiya yalezo zonke zakhe nendlela abeyale ngayo kuhle kwendodana yolahleko. Okuhamba kwayo akusho ukuthi sekushintshe izinto lapha ekhaya, because not everyone is a chameleon, not everyone ufana nonwabu njengesitha, because isitha sifana nonwabu esifuna ukuthi masifika la sifana nalapha, sifika la sifana nalapha, sifika la sifana nalapha. Because sithi sisho sesingisi, if you cannot beat them then join them. If ungakwazi ukulwisana, because isitha ukuze ngabe siyasibona ukube sivele simeceleni sisho ukuthi okay imini sitha ngizolwa nani kanje, kodwa sithi masingena kumakhola sifanise namakhola, so that sizokwazi ukuthi sidile nawo, sikwazi ukubona ukuthi okay amakhola aweak lana la, singachoboza lana la, so kumele sifane nawo. Sibone ukuthi okay amaphoyisa akanje kumele sifanise namaphoyisa ukuze sibone ukuthi okay ukuze ngidile nabo, ukuze bangawenza umsebenzi wabo kumele ngenze kanje. So not everyone, not uNkulunkulu is like a chameleon, unwabu esithi masihlangana nombala okuhlaza sibe green, masihlangana nombala opurple sibe purple, masihlangana nombala blue sibe blue. Not uNkulunkulu, akekho njalo. Yena uba pink ngaso sonke isikhathi. Uma ukuthi upink, ngisho kuthi uhamba endaweni emnyama uzohleze epink, ngisho uhamba endaweni epurple uzohleze epink. So others are just as genuine as God. Into ejoyinini, into eqiniso, into enjalo engashintshi. So kulezi sikhathi zokugcina abantu baNkulunkulu ekumele sikwazi futhi sikuqonde ukuthi the one and only way, this is in caps, the only way to spot God, because yona into eyenza kube nzima manje ukuthi abantu bambone uNkulunkulu, it's because amanga siyandile. Indlela yodwa yokuspota noma ukwazi ukubona uNkulunkulu, ubona umoya kaNkulunkulu, ubona umuntu kaNkulunkulu, it is by ukubona ukungashintshi kwabo. Bahlezi bene attitude eyodwa, bahlezi bene mood eyodwa, bahlezi bene njongo eyodwa. Umuntu kaNkulunkulu is always happy, umuntu kaNkulunkulu is always at peace, umuntu kaNkulunkulu is always ready to help. Umuntu kaNkulunkulu is always have time for abantu baNkulunkulu. If you need prayer, ula. If you need izwi kaNkulunkulu, ula. They do not change ukuthi hayi namhlanje I don't feel like praying, namhlanje I don't feel like, no, never. Same as uNkulunkulu, uhlezi la, ehlezi ehlalela umkhuleko wakho, ehlezi ehlalela ukukusiza, ehlezi ehlalela ukuphulukisa, ehlezi ehlalela ukuthi akulekelele abe nawe kukona konke.
bese kuba uthando-ke olungashintshi. Olwabantu liyashintsha ngithi liyaguquguquka namhlanje ungeke angekho nje emudini shame angekho right namhlanje futhi qhamuka umuntu athi angisakuthandi. Hawu kanjani? Uthando njani oluphelayo? So you can only spot umuntu kaNkulunkulu, isithunywa saNkulunkulu or uNkulunkulu uqobo lwakhe by uthando olungashintshi. And people, abantu baNkulunkulu, they always show all the characters of God by bearing all the fruits of the Spirit atholakala encwadini yabaseGalatia 5 ngokuba uNkulunkulu akaguquki akashintshi nangelilodwa ilanga kuphela ilamaphiqiphiqi lawa amlahlile uNkulunkulu owathola eseveza i-character yomubi, i-character yamanga nokuhlezi efuna ukwenza okuthandwa yibo ngesikhathi sabo nangendlela yabo. So bantu baNkulunkulu, we need to know, ukuze wazi futhi ubone uJehova nezenzo zakhe okanye imisebenzi yakhe, kumele ufunde wazi ngaye so that uzokwazi ukuspotha ukuthi okay uNkulunkulu unenhliziyo enhle, unobumnene, unothando, uyabekezela ukuthi nokuthi futhi uyiqiniso. One thing emele si-underline kakhulu, iqiniso ngoNkulunkulu. Because abantu bathetha ngokuthi hayi umuntu kaNkulunkulu kumele abe ulungile, kumele abekezele yonke into, kumele atolerate yonke into, ngisho lento ebhedayo, ngisho nento eyinkohliso, kumele ahlale nazo izidakwa noma ziphuza phambi kwakhe zizimthela ngotshwala. Cha, kumele ashaye iqiniso umuntu kaNkulunkulu, kumele athi ehleli nani antshele ukuthi yabo lento eniyenzayo ayikho right, izonibulalisa. Mese lithi hayi umuntu kaNkulunkulu kumele engasijaji uJesu kuphela kumele asijaje nani. Umuntu kaNkulunkulu come and tell you the truth that is going to be helpful for you, for your soul, for your tomorrow and for your life. So ukuze sazi futhi sibone umuntu uNkulunkulu nomuntu kaNkulunkulu ukuthi kumele sazi uNkulunkulu uqobo lwakhe, ukuthi uNkulunkulu usebenza kanjani, uthandane, what is the God's character, what are all the fruits of the Spirit, okubekezela, okuthando, okuwubunene, okuwubuvi, okuthula, okubekezela, okuyisineke, okuzithiba, ukuthi ukwazi ukuzidela nje zonke izinto. That is when you can spot umuntu kaNkulunkulu. Hlezi sazi ukuthi uNkulunkulu, bantu baNkulunkulu, I always repeat this, akashintshi, akaguquki ngoba yena akalutheki, akafani nabantu luthwe imali. Suyashintsha-ke manje ubuthi uzoya endaweni yokuthi ngenxa yokuthi khona uthe sibanibane hayi khu nawe. Akalutheki uNkulunkulu, akavimbezeleki, akadukiseki, akafani nathi bantu ovela umdukise kalula nje umuntu ukuthi hayi hamba lapha ahambe khona naye, hayi enza lokho enze khona naye. uNkulunkulu akadukiseki, kepha uhlezi eqotho, uhlezi enobuso bodwa. Ngelinye ilanga udangele, ngelinye ilanga uhlinile, ngelinye ilanga akanamudi, ngelinye ilanga uyanxapha, ngelinye no. But umuntu kaNkulunkulu is always happy, is always there. Fana noNkulunkulu ke. Ubuso futhi ungabuye kunukubale, buye bukhathale, buye bucasuke, kodwa buhlezi bunenjabulo nokuthula nothando kanye nethemba. Okuyizithembiso uNkulunkulu asinikeza zona lezo, ukuthi masihlele ebukhoneni bakhe sizohlezi sinokuthula, masihlele ebukhoneni bakhe sizohlezi experience uthando lakhe, masihlezi ebukhoneni bakhe sizohlezi sinethemba elihle neliphelele nelithandekayo ngaphambi kobuso bakhe. So but baNkulunkulu, that is the only way you can spot umuntu kaNkulunkulu. That is the only way you can spot uNkulunkulu, by not changing, by maintaining konke kwaNkulunkulu, by ukugcina konke, by ukuphila impilo yasekhaya ezulwini, by uthando, and but most especially iqiniso kaNkulunkulu, iqiniso, because ilona eseshendezeliwe, ilona eselahliwe, ilona elinyanyekayo, ilona elingafuneki. Hlezi sazi ukuthi amanga they represent isitha, but iqiniso represent uNkulunkulu, because iqiniso linguqobo lwakhe, iqiniso linguye, iqiniso aliguquki, naye futhi akaguquki. So lo nto umyalezo uJehova babahle bahlale ekhaya bethanda sibe nawo namhlanje ukuthi uJehova akaguquki, akakaze futhi akasoze, usanjalo, usamile ingona phakade. So nathi singaguquki,
asibuyele ekuthenini uJehova siyalingani, uthandani, ufisa siphile kanjani, ufisa senze kanjani. Singashintshi, singahambi ngesikhathi, singahambi ngokubona, singahambi ngabantu, singahambi ngokuzwa, singahambi ngokuluthekiswa ngezinto eziningi, but sihlale sekukhoneni uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Singakhohlwa ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Sacela ndlulisele imiyalezo nje nakwabanye bathole ukuphulukisa lo uLihle Ithemba Mzobe. Ezinye inkundla zokuxhumana zikhona ku-TikTok, Facebook and Instagram. Nkosi ibe nani, ngibusise kakhulu. Amen.